Shwi eyothenga i-pink water because ayibo, kwenzakalani? Hlengizwe-ke abuye kwakhe nje edakiwe. Shuthi naye une-stress, uyabona ukuthi hayibo ngeke. Kwenzakalani kulo muzi kwaze kwashonwa bo. Kodwa shame yabo leya mama noMajola, kwakuyi-fault yakhe uMajola benomngani wakhe leyo nje. Asingaze sihlale ngesinyama namabhade kwakuwuMajola nje nempintshi yakhe. Bese-ke uLindiwe uSibari, umbiza ngoSibari uHlengizwe ngoba ngithi washade nosisi wakhe. Ya, uSibari ibare ithi hhayi isiyahamba-ke manje, ihambe iye kubo. Cela nizwe ufike wathini kuma wakhe. Wena lapha usinda wadadewenu. Manje ma uhlela ukuthi kuzowenza kanjani lokho? Ungakhathazeki Lindiwe. Ngizoya kwabona ugobela wami khona azonginika kona. Makalindiwe shuthi lo mama nje vele iy'ngane zakhe nje ziyakuthanda ukuthakatha naye shuthi nje umndeni nje.